yasiqhubeka ke indlu njengoba ikhona indlu kwagcina sekungena nempahla phakathi yagcina sibiyelwa umuzi wonke njengoba ubiyelwe nje. Uthi-ke ubaba uyabazi ni wena ndaba? Cha baba ngibazi. Uthi-ke ngoba kuthiwa ngabantwana kufuneka uyibonge lezi ngane, angazi ukuthi-ke uyoyibonaphi ubonge kuzo. Uma kwenzeka zingathinteka zibe khona ngelanga lomshado, ukwazi ukuyibongela kuzo ngezinto ezizenzile kulo muntu.